Lesike isigcawu sesibili sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi UKHABAZELA. Lutho kungaveli umuntu. Indlela ezivuleka ngayo sengazi ukuthi lo ozivulayo ubuya bese ngathi uyazivala futhi. Emva kwesikhashana lesi sicapha kuse ngazi ukuthi siyavuleka siphinde kube sengathi siyavaleka. Umkhize agcine esiphushile ngenhloso yokuzivulela sona. Amangalo umethola ukuthi kunento engemva kwaso eyenza singavuleki ngokupheleleyo. Alungu hayibo ngoba isalukazi esidala nje lesi silele siwumfunzana lapha phezulu kwegazi. Aqaphelisise kodwa ukuthi hayi akusiyena unina. Yize noma sekuyisikhashana ahamba kodwa ngeke aphanjwe umuntu owamzalayo. Entanyeni yaso kunengcebe elikhulu lokugwazwa kanti eceleni kwaso kunombeso obonayo nje ukuthi uziphumele wona. Kusho ukuthi lo sigwazile usigwaze emaqede wawushiya phakathi. Mhlawumbe uphazanyiswe ukuthile ngoba lesisalukazi kubuka sengazi ukuthi umndondo usekhona. Kusho ukuthi besingakafi siwela lapha emva komnyango nje besithi sizomvulela. Kodwa ke kusho ukuthi umuntu owenze lokhu akekho kude kakhulu ngaphandle kuma kuukuthi siyigwaze sona. Umkhize athathe beke ezibuzo eziphendula. Hey konje umuntu uzokwenza njani uma kunje? Abeke phansi oplastic asiphuthume ngethemba lokuthi mhlawumbe kusekhona izabanga azenza ukutakula impilo yalomuntu omdala. Sesigweqa amehlo uyabona nje ukuthi sekusela isikhwehlela sokugcina. Antantu umkhize engazi nokuthi uzothatha ini ayihlanganise nani nakho phela nalapha endaweni akasazi muntu. Futhi ke kunzima kakhulu njengoba sekuwalele nje akakwazi nokubona imizi eseduze. Ehlenyuka nendlu ebheka ukuthi asikho yini mhlawumbe isibiba angasithola noma umbhemiso ke nje angawushunqisela lesisalukazi. Lutho kusenjalo ezubusweswe bamazwi abantu kusengazi ukuthi bazongena la ekhaya. Nebala ethu uyalunguza nje acisha ishayise kuleli ibhunga elithi liyangena nalo lisamuntu ongazelele lutho. Bacishe bashayisane ngezipho. Oh baba yini kwenze njani? Kubuza leli ibhungu sekucaca ukuthi ngelalapha ekhaya ngoba nakho alingqongqozanga. Cha nami ndodana ngifice kuyisimo esinjengalesi nje angazi nokuthi umuntu omdala ugwazwe ubani. Sishaya isikhwehlela sokugcina isalukazi siqonde. Athi uyasiphuthuma umkhize kucace nje ukuthi usebhonge emswaneni. Leli ibhungu lithule nje uyabona ukuthi liyanika. Bese lithatha ngomoya opholile. Konje ubaba uthe kodwa baba ngizothiwa kwabani? Kubuza leli ibhungu samuntu ophenyayo. Oh asisazananga ndodana nakho sesihlangana phezulu kwesigigaba esinjengale. Awuphendula umbuzo wami baba. Kusho leli ibhungu ngomoya ophansi. Isibongo ngeumkhize ndodana khona lapha endaweni. Kusho umkhize elula isandla kanti usekhohliwe nokuthi uphethe ummese wona lo consa igazi lesalukazi. Athuko mume ecabanga ukuthi konje kungenzeka yini ukuthi lo mfana usecabanga ukuthi umkhize hayibo kuphi lapha endaweni wemuntu omdala. Kunkwankwazi umkhize sebona ukuthi nake ezozalelwa inje endlini. Musu ubanjwa amalimi umdala. Ngithe kuwe kuphi la endaweni? Avele eminyango lomfana amemeze lo abehamba naye osekucaca ukuthi ungene kwenye izindlu lapha egcekeni. Donda ake uze ngapha.
avela nkeme umkhize angazi nokuthi uzoyithini le ndaba. Angene lo munye umfana wayebonakala nje ukuthi ngokweminyaka uza ngemva kwakhe lo befike kuqala. Naye afika athwala izandla ekhanda ebabaza umhlolo. Kwenze njani Malusi? Kwenze njani? Uthathwa yini manje ugogo? Ubani futhi le ndoda esiconsi igazi phezu kwesidumbu sikagogo? Engakaphendula uMalusi abuza umkhize. Kodwa usho ukuthi ke bafana bami singezame indlela noma ke ingubo nje yokwembesa ugogo njengoba esethule nje. Ubuza ngezwe lifuna ukuveza ukuthi ngiyakwazi phela okufanele kwenzeke uma umuntu ephunyelwa umphefumulo. We baba, uzokulindeka nje kancane ngendaba yengubo. Ake uqale la ekuthenini ungowakuphi la endaweni. Okokuthi ubuzofunani la ekhaya ngobumnyama nokuthi ugogo lo mbulalelana sisazokuthola ngokuhamba kwesikhathi. Ntonda, ake wehluyela ngezansi ucela indoni uNjomani ahlaba umkhosi azise amadoda esigodi ukuthi la sesifica lenhlekelele njengalena. Abazise nokuthi ugogo akasekho. Simfice ebhukude egazini eceleni kwakhe kuma indoda esingayazi nokuthi yapi iphethe ummese oconsa igazi esandleni sayo. Ubatshele baphuthume ngoba hleze bafika inhliziyo yami isihluthukile kade ngeke ngikwazi nami ukuyokwenzeka emva kwalokho. Nangempela aphuma uDonda. Uphuma uyabibitheka ubona nje ukuthi inhliziyo yakhe ibhlungu ngokushiwa ugogo wakhe futhi udidekile akaqondi nokuthi ngoba kwenze njani. Mfana wami, ngicela wehlisa umoya ngikulandise ngakho konke okwenzekile. Le nto ayinjengoba uyicaba. Lalela la wena ndoda mpilo. Kusho uMelusi ekhomba umkhize ngenjumbane ubona nje ukuthi akathukuthela uyaqhuma. Ayikho into engizoyizwa ngawe wena uma ngingakazi nokuthi ngowaphi la endaweni. Kusenjalo kuzwakala ubuwelewele bamazwi equlu labantu beza ngakulomuzi futhi kuzwakala nje ukuthi bayimpi. Aqhaqhazela umkhize ashawe nahasuzwaneni. Nkosi yami, konje kungenzeka yini ngife ngingasayibonanga ngisho nezingane zami? Ngifela into engingayazi. Ngiyazisa nokuthi bengizofunani la ekhaya. Ithule nje lensizwe imuthi khulu ngeso bese ibheka le. Usazowukhomba umzono otshwala wena. Ngiqinisile uma ngithi uzoyikhomba imbenge yomile. Uzoyikhotha imbenge yomile wena. Futhi ke nje namhlanje uhlangene nezimbila ithutha iholwa emhlophe phambili. Kufika umqondo othi makaphume ngejubana abaleke umkhize. Kodwa futhi aqaphela ukuthi njengoba laba abantu kuzwakala sengazi ukuthi sebese egcekeni nje lelisu lakhe lingase lingabi impumelelo. Athela igazi phansi asho umthandazo omncane. Nkosi, wena wazi ukudinga kwami. Nakuleli ithunzi lobumnyama ziveze uNkulunkulu wokukhanya. Uthe engakaqedi nakukhuleka lokho wazibona esephansi. Qhubeka ukhuleke phela kholwa mbumbulu. Kusho uMelusi ephethe umshiza weplanga UKHABAZELA angazange ukuthi ulithathephi. Kusho ukuthi yilo leli uMelusi avele wamshanga lokwacima izibani kumkhize. Esathi uyayikhalela zingene lezi ezinye insizwa zeqa isidumbu sikagogo lolele pha. Uphi kubuze enye insizwa yayiphethe inguzunga yetsho kwathi lapho ithi lidedela phezulu kamkhize wavika la uwele eceleni. Umkhize alibambe lelitshe alisebenzise njengehawu lobuso insizweni ezase zimthelekela zonke ezinye iziphethe amawisa ezinye iziphethe induku kukhona nabaphethe obhush ubona nje ukuthi basalinda ukuthola intuba. Kahleni madoda, kahleni. Icala phela leleni lenzayo. Ukhuza ubhebhenene wentshebo wawusume phakathi kwabo uphebeza kwasana. Ningethi ningakazi nokuthi kwenzekeni bese nithatha umthetho nubeke ezandleni zenu. Sithathele Njomane, sithathele Ntuna, siqahle ngalomgulukudu. Umemeze enye insizwe yayibonakala nje ukuthi inukelwa igazi. Bulalani mina ke, bulalani mina. Kusho uNjomane eguqa esondela kumka. Hayibo. Mama shana. Ngiba no baba.